Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babesizwe babojabulile umfana muhle ngathi kendlo nomzulu amancisi namhlanje sinomelapho endabuko ubaba umbuyaze uNhlanhla osuka endaweni yaselindelane ezihlabathini usiphathele ke indaba ezahlukene azositshela kona nokuhlwile kade sesikuzwile inamba yakhe uzothola ethi 0793037636 lapho uzobukhuluma noNhlanhla uDube uthi nansi inamba yakho ngiyithole kuBabu Dokotela ngempela umbuyaze nikhona iDube elifishana ngapi hayi likhona hayi lishintshile exolise edlozini iphakamise ke sibabingelela abantu sesidala sabagcina Dokotela kunabantu Dokotela abathatha izinto lomuntu enza izinto angalibikela idlozi bese kuthiwa izinto zakho asenzeki ngoba idlozi lakho liqhelile kuwena so manje sinento la ngodokotela ukuthi umuntu ake simakhele into yokuxolisa edlozini abantu abaningi bazenzile izinto empilweni kepha izinto zabo azenzeki abanye bazama imisebenzi ayenzeki kanti kunobaba noma mhlawumbe umama wona ekhaya kepha manje yonke lemthwalo isithwele wena njengomntwana wabo wethongo so sinento lapha Dokotela fanele ukuthi umuntu akafike simenzele ukuthi axolise edlozini into ukuthi sigeze bese siphakamisela lento yakho yokuthi ukwazi ukuxolisa emsamo wakho ukuze into zakho izoqala bese ziyakwazi uzenzeke baningi abantu bazenzile izinto abanye baphakamisa imisebenzi ayenzeki kanti inkingi ilapha nemsamo Dokotela alilungisekile ithongo akucele konke kosozaneni ikwenzele yonke into uyibona. Yes Dokotela sinomsebenzi Dokotela esiwenzela abantu abaningi bayavuma bayawuthanda abanye babudube sicela ukuyiphakamise lento yasenkosazaneni ngidinga nje ufike mina nama-fruit akho Dokotela ufike nazo zonke izinto zakho bese ngikuchazela ngikuneze izinto ugeze ngikwenze kahle yonke into bese ngihambisa noma ezibeni noma ngusolwandle bese uyahamba uyocela inkosazana yasemanzini uyicela ukuthi ikwenzele izinto bese iyaphuma mayiphuma kuwena ungabaleki ngoba phela ibalekisi kodwa abanye abantu bayathuka ke mase bayibona iphuma emanzini ukuthi hawu into ekuthiwa ibonakala iyavela Dokotela ukuthi umuntu usuke ezocela into yakhe asho izinto afuna bese iyamphakamisela lento imenzele izinto zakhe uzobuza ukuthi umunye la ngocela ezibukweni cela empophomeni ucela ezibeni cela ngasikhathi lokho uma besifuna ukuthi ivele Dokotela sifuna ukuthi uye ebusuku sifuna uye emini ngoba sifuna iphume kahle emini mangabe sokusebusuku kunenye imfihlo yakho futhi siwe sokwenzisa khona ngenye imfihlo yakho futhi kodwa nje lokho uma ufuna ukuyocela nje kahle funa uye emini nje kahle sithi thenga ingobo zakhe ezimhlophe ufike nazo ekhasi ukwazi ukwakha lento ke kuyimfihlo yakho umuntu naye suke sesimenzise yona ukuthi izomenzela kanjani lento ukuthi bese yakhuluma nayo isikhwama sesalamusi Dokotela into enzima kakhulu lezi isikhwama sesalamusi Dokotela abantu abaningi bayithathile izinto zabasiza abanye basizakalanga babuye bethi babudube sicela usisize ngalento lento sikudinga ukuthi mawuzofika uzofuna lento sithi isikhwama sesalamusi funa ufike wena nemali yakho ufike nento zakho sichaze ukuthi uzophatha nani emese sihamba sokuphamisela lesi sikhwama sakho kahle sikutshela uzosibeka endaweni ukuthi lento maye uzofika sikwenzisa yona siyakuthanda ukuthi ufike ulale yini lapha sesiqhuma lapha ehlathini mokwezwa lento Dokotela lesi Dokotela mase kuqhuma lezi zinto lapha Dokotela ingoba Dokotela kusuke sekuqhuma lento efanele ikunikeze lento efanele ikunikeze yona Dokotela umcebo wakho noma lento ezimpumelelo yakho osuku uzoyithola nawe so manje abantu abaningi mase bebona sebefika lesikhwama sabo sesalamuzi abaqhuma izinto bebaleke basuke nabo sebebaleke sebeshaya uvalo ngenxa umsebenzi usuku somkhulu asewubona umuntu abone ngento esivele bengayilindele ukuthi izokwenzeka ngempela so lento iyenza ngempela Dokotela umuntu osuke efuna lento umuntu ofuna ukuthi akwazi ukuphila kahle nomndeni wakhe Dokotela isigubhu somsebenzi noma itender yes Dokotela lesi sigubhu Dokotela sisiniki nombani sifuna umuntu othi yena usezenzile izinto ngomsebenzi wakho wasekhaya
umsebenzi wakhe awuphakama wasedlozini dokotela usefuna nje isigubhu esizomakhela umsebenzi lesi sigubhu akusona isigubhu esifaka imali dokotela isigubhu esophakamisa wena uma umuntu mhlambe onamathenda noma umuntu onesitolo kodwa isitolo sakho sesashona phansi thina sizofika sikwakhele lesi sigubhu awuzofika usithathe sesibekiwe kaDube kepha uzofika sikwenzele phambi kwakho sikwenze sisiqede mase siyatshela uzosenza kanje usenza kanje lethuna leqanda okuthuneni lomlungu suke seligqibelana dokotela leli qanda dokotela ilona eliyimfihlo dokotela angithi uyazi ukuthi lokuvela kancane imfihlo angithi dokotela uyazi ukuthi inkukhu mangabe izoba namachwane enza njani iyazalela ngithi mayisizalelile kuba nesikhathi mhlawumbe uzozala amaqanda abe u20 mhlawumbe abe u30 ngithi bese uba nesikhathi la ibuya khona isizo kanjani izowafukamela mayisiwafukamela kuzoshaya isikhathi sokuthi njani mhlawumbe emva ka 21 days bese njani bese iyawachamisela amachwane sekuphuma lapho izingane seziningi amatshwele nathi ke dokotela liqanda ke senza leyo nto ke dokotela kodwa ngeke sikutshele ku TV dokotela umdliwa kuvaleke imali kuvaleke yonke into uthini labantu kumdliwa dokotela i-challenge enkulu le dokotela yomdliwa dokotela umdliwa dokotela into esibahluphe kakhulu abantu dokotela ungakhohlwa ukuyibala nomlekelelo wemali kulo mdliwa wakho yes dokotela abantu sibahluphe kakhulu umdliwa dokotela abanye dokotela ba-issuwe abazali babo imdliwa uthotha ubaba wahamba wayothatha into lento mayiseyithathile ubaba lento iyaqala lento yaphila la ekhaya baphumelela abantu la ekhaya baba rich ngale kusekhona ubaba la ekhaya ahamba ubaba lento isiyasala lento isinamathela mhlambe kumntwana oyedwa la ekhaya noma kuwena mhlambe usukusele mhlambe umbhekwa leli ekhaya masuthi uqala wenza izinto zakho wena izinto zakho ayisakwazi ukuphakama ekhaya mawuthi uyahamba enyangeni kuthiwa wena unomdliwa mawuthi uyazama ukususa lomdliwa usuku lomdliwa kanti ubaba wathatha lento yagcila lento isiphila njengani la ekhaya isiwumuntu la ekhaya so manje umdliwa into enjalo ke ingakho sisithi umuntu akafike simsusa umdliwa bese sikuneza lento esithi umlekeleli iswasho sasekhaya mkhulu ngoba masiqeda ukukususa lento esithi umdliwa sithi masikususe yona bese sikunika umlekeleli ukwazi ukuqaqeka into zakho umuntu angalokho ethi imali angiyithola imali ayingene ekhaya kanti wena wavalwa ngalomdliwa noma kwenziwa into yasivuka la ekhaya sekuba umdliwa ekhaya uthini ukuthi phakamisa ibandla ubone izinkinga phakamisa ibandla ubone inkinga zebandla lakho kunabafundisi abanyawile amabandla awile bakwazi ukubona lento ngoba bakwazi ukubona lenkinga la ebandleni wahamba umfundisi wena wathothi ibandla walithola ngokuthi udokotela ubaba wami waba nebandla wahamba ubabudokotela emhlabeni sengisele mina naleli bandla angizazi lezi zinto imfihle zazenziwa ubaba la ekhaya so manje sinento othina esokwenza yona ukuthi sikuphakamise wena bese siphakamisa nebandla lakho isecret yakho lokuthi mangena ibandla la alikwazi mawumile lapha phezulu epulpit ukhuluma nebandla ukwazi ukuzwa inkinga ezikhona ebandleni ukwazi ukuzwa lemfihlo abazali angathi umfundisi mesethi abazali labanikele bangakwazi ukunikela uthini ngoba uPaul wona umcabango ngoJuly news kusebenza kanjani lokucatshwa ngembongi dokotela imfihlo enkulu la ngithi phela masikunikeza lento ebandla mfundisi inyosi noma sithi imbongi lento esithi imbongi lezi inyosi ezincane maziza dokotela kuqhamuke yodwa ithi kuphinde kuze zinolaka so manje masikufake lento esithi imbongi egazini ngaso sonke isikhathi into moya ukhuluma labantu iyahlaba kumuntu yabo ihlehla ihlalo noma ngathi usihambile ethi wazi wakhuluma ubaba Dube noma wazi wakhuluma manje njalo meza wena aphathe amabhox amentshisi dokotela lokhu amabhox amentshisi dokotela lana dokotela sinento esithi ukuthandaza kodwa esikwenza ngemfihlo yobunyanga masithi phatha lamabhokisi omentshisi kunezifungo ezenziwa abazali bakho kunezifungo ezenziwa ngisho na kwena uzozalwa kwathiwa ngeke lo usibanibani mayezala ethola umntwana ngeke azaphumelele uthothi wena uyaphuma la emhlabeni uyafika la emhlabeni vele lezi zinto sezahlala kuwena ngenxa yalezi zinto ezayifakwa kubazali bakho noma kumzali wakho ngesikhathi egana ubaba ingakho umuntu uthi akacatshwa ngembongi aphathe nezizamentshisi abone ebandleni kwenzeka ingakho somqala ngalezi zinto kamentshisi simenze lento esomkhulekisa kuyona ibe lakhila athi la kodwa kuyiswasho ayenza iqede lento masiqeda kuyona bese simfaka lembongi keke ngesikhathi sikufaka imbongi mvele sesikuhlambulukile siqedile 079303
7636 eyabani namba? Inamba yami udokotela lena ungithola noma ngasikhasini mawungidinga nje uyangithola efonini kodwa ungangifoneli sekuwo 12 ebusuku ufona nje kahle ngekhathi zokuphila. Baba Dokotela baba Sizwe baba ujabulile siyabonga. Siyabonga dokotela. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula, kuwena kulukhuni konke, kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye, ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha.